Siyabingelela egameni lika Jesu umfundisi SA Ngcobo from KwaZulu Natal Free State Conference. Ngibingelela kude naseduze kwi conference yethu enkulukazi, a conference yase Eswatini of the Seventh-day Adventist Church. Sithi nje uNkulunkulu emuhle, siyambonga kulonyaka ka2021 ukuthi sibe nalesabelo sokukhonza ndawonye, sibonge amandla kaNkulunkulu ukuthi sigcinwe kuze kube ilesi sikhathi. Ngaphandle ke kokuchitha isikhathi, ngifuna siye ezwini likaNkulunkulu ngaphansi kwaso lesihloko esithi nje this wilderness is temporary. Ngisifunda izwi likaNkulunkulu encwadini kaSamuele wesibili isahluko esika number 21 usakhona lapho ekhaya. Sifunda indima eyokuqala ebese sifunda nendima yesibili ebese siyakhuleka sibonga amandla kaNkulunkulu. Ngifunda ke ngokushicilelwa ngolimi lwasemzini, ishicilelo iNew International Version efundeka ngalolu hlobo. Mangiqeda kuyifunda ngizoyichaza ngolimi lwasekhaya. Imayifundeka ithi, during the reign of David there was a famine for 3 successive years. So David sought the face of God. The Lord said, it is on account of Saul and his blood-stained house. It is because he put the Gibeonite to death. The king summoned the Gibeonites and spoke to them. Now the Gibeonites were not part of Israel, but were survivors of the Amorites. The Israelites had sworn to spare them, but Saul, in his zeal for Israel and Judah, had tried to annihilate them. Baba, egameni lika Jesu wase Nazaretha, sibonga izwi lakho eliphilayo, izwi lakho elisika ukwedlula inkemba zonke eyisika hlangothi zombili. Sithi uNkulunkulu ungakhuluma nathi ngalesi sikhathi, sisacela ukuthi uNkulunkulu othandekayo uphendukisele ubuso bakho kithi. Egameni lika Jesu siyabonga ukuba uyehla uyasondela kithi egameni lika Jesu. Amen. iBhayibheli under isihloko esithi this wilderness is temporal. iBhayibheli isinikeza once again King David. iBhayibheli ithi uDavide kuye kwabakhona isikhathi esabusa kwaIsrael. Ithi iBhayibheli kwamene kwabakhona indlala kwaIsrael iminyaka emithathu ilandelana. iBhayibheli ithi uDavide wakhathazeka ukuthi kwenze njani. Kwakuumsebenzi wenkosi ukuthi ikhathazeke ngaleso sikhathi ukuthi kwenziwa yini kube khona isimo esixake isizwe kangaka. Ithi iBhayibheli uDavide ekhathazekile waya kuNkulunkulu wayobuza ukuthi kwenze njani Jehova, yini engiyenzile njengenkosi, yini engayenzile kahle, yini le isizwe sakho esiyenzile ukuba kube khona indlala abantu babhubhe kangaka. Ngiye ngasho umuntu kaNkulunkulu ngathi iwilderness esidlula kuyona, abanye bethu badlula kwiwilderness yendlala, abanye bethu badlula kwihlane lesifo lesesidlula kusona iCovid-19, abanye badlula kwihlane le-unemployment, abanye badlula kwihlane le-domestic violence emakhaya, abanye badlula kwihlane la khona bengazi be-hopeless ngenxa yesimo abadlula kusona, abanye badlula nje kwihlane le-identity crisis, abanye badlula kwihlane lokudla nje yonke into ekhona ezweni, abanye badlula kwihlane lokugqoka izinto abayithandayo, abanye badlula kwihlane lokwenza izinto ezithandwa yibona, badlula kwihlane lokuba wonkulunkulu phezu kwezabo izimpilo. Namhlanje izwi likaNkulunkulu lizokhuluma
nathi njengabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi yini ekumele siyenze uma sidlula kwisimo esicishe sifane noma esifanayo nesimo uIsrael ngaphansi kobukhosi bukaDavide osasidlula kuona. Indlala iminyaka emithathu ilandelana, kunabantu asebelala ubuthongo bokufa bebulawa yilesimo sendlala. uDavide njengenkosi that is faithful, ethembekile kuNkulunkulu, engenayo indawo ebuza kuyona ukuthi kwenze njani, ebuza kuJehova. Ithi iBhayibheli uJehova waye wamphendula uDavide wathi lendlala uIsrael adlula kuyona, isono asenziwanga ilo Israel ophila njengamanje, futhi isono asenziwanga indlu kaDavide noma uDavide uqobo lwakhe, kodwa lesimo uIsrael odlula kusona isimo esenziwa inkosi esiyadlula emhlabeni ogama layo linguSawule. Uthi uDavide kwenze njani, yini uSaul ayenza ukuthi sidlule kuma results esono sakhe, kwimphumela yesono sakhe. Ithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu uSawulu wasendulo wabulala abantu baseGibheya ababengenacala, ebabulala eyitshela ukuthi upleaser uNkulunkulu noma ujabulisa uNkulunkulu. Ngithi angisho kuwe muntu kaNkulunkulu usekhona ekhaya, kungenzeka yini ukuthi kune spiritual drought ebandleni, kanti there was a man owake wama in the place of Jesus, owake wenza intando yakhe noma wenza okungafanele. Now sidlula kwizinto thina njengamanje, sidlula kwizinto eziyimphumela yokuthi kwadlula indoda ethize la noma kwadlula umama othize la ongazange ame kahle endaweni kaJehova. Kuyenzeka bantu bakaNkulunkulu sisekhona ekhaya ukuba sidlule kwi-wilderness esidlula kuyona, njengoba kade ngiwabalile ama-types of wildernesses esidlula kuwona. Kuyenzeka ukuba sidlule ezintweni ezinzima, kanti icala alikho kithi, likubantu asebalala mhlawumbe abasizalayo, basizala bethuke igama likaJehova, ebese kusala kube yithi esidlula emahlane ahlukahlukene. Ngikhuluma nje kunabantu abahlukahlukene abadlula kwizimo la khona kungonanga bona, kona abazali, kona omkhulu. Sinamabandla esikuwona la khona noma kuthiwa ngingathandazwa kangakanani, kodwa kune spiritual drought la khona kube ngathi uNkulunkulu akakhulumi. Ngikhuluma nje bazalwane, kunama sermons ashumayelwayo, izinkonzo ezinamandla kodwa ezingafohloza amajoka esiwathwele, kanti kunabantu asebadlula ngisho emhlabeni abaxabana noJehova. Manje sina sidlula kuma results. I know ukuthi kunomuntu omusha okhona ekhaya odlula kwisimo namhlanje ayibuzayo ukuthi yini engiyenzile kuJehova ukuba ngidlule kulesimo. Ngiyazi ukuthi kunamakhaya njengamanje adlula kwizimo la khona bayathandaza, bayafasta, abazi ukuthi kungani bedlula kulesimo. Kunamakhaya la khona kungasebenzi umuntu, la khona abazi ukuthi why bedlula kulesimo. Ngithi namhlanje nansi impendulo ukuthi in your wilderness Jehovah the name has come ukuzosikhulula. Ithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu igazi elachithwa uSawuli elichitha ngabantu baseGibheya, abantu ababengenacala. Uma ngichazela kahle incwadi engcwele ithi uDavide wahamba wayobafuna abantu baseGibheya, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu uDavide akahamba ayobafuna abesebuza kubona ukuthi yini ekumele yenzeke ukuze uIsrael, indlu kaNkulunkulu, ifa likaJehova likhululwe kulesi sihlava, kule mphumela yesono. Isono sikaSawule, isono sokufuna ukupleaser uNkulunkulu, isono sokuchitha igazi elingenacala. Ithi baye batholakala abantu baseGibheya, ngoba sibazi thina laphana encwadini kaJoshua chapter 9 la khona bekhohlisa umzalwane wethu esimthandayo uJoshua, bethi baqhamuka kude kanti baqhamuka eduze. Ithi wabathola okanye uJoshua bamkhohlisa, bamsayinisa ngegama likaJehova ukuthi bazovikelwa bahlale noIsrael. Ithi kwabanjalo endulo
wahlala noIsrael abantu baseGibheya. iBhayibheli uma ingichazela kahle ithi babeqamba amanga kumzalwane wethu igama lakhe linguJoshua bethi baqhamuka kude. uJoshua uma esetholile ukuthi baqhamuka eduzane ithi iBhayibheli waya kubona uJoshua esethethiswa uIsrael ukuthi why did you sell our land to the Gibeonites? Ulidayiseleni izwe walinikeza abantu baseGibheya. Umefika kubona uthi niqamba amanga naqamba amanga nathi nisuka kude njengoba niqamba amanga lesono senu sokuqamba amanga senizoba izigqila zakwaIsrael. Ngithi mina umuntu kaNkulunkulu isono sinjalo sikwenza isigqila. Ngithi angisho kunabantu abayizigqila njengamanje zamanga. Amanga sekwaba yinto eqanjwa nsuku zonke because amanga uma waqamba izolo adinga amanye azowaqamba futhi namhlanje ukukhava awayizolo. Kunabantu abayizigqila zesono ngenxa nje yokuthi bangabantu abaqamba amanga. Ithi iBhayibheli uma ingichazela kahle uma kufika umbuso kaSawuli, uSawuli waye wabuza ukuthi obani labantu abangebona abakwaIsrael. Ithi iBhayibheli watshelwa ngomlando kaJoshua. Mayesetshelwa ngomlando uthi anginendaba namlando uthi labantu akumele ngayebala ithi banqunywa ngesandla ngezwi elaphuma kwenkosi ogama layo linguSawuli bafa baze bayohlala ngasezweni laseGaza. uDavide lesikhuluma ngaye ubathola bengasezweni laseGaza. Uma uDavide ebabuza ukuthi ngicela nizosiza indlu kaNkulunkulu kuthiwa siyahlupheka kungenxa yegazi lenu elachithwa inkosi uSawuli endulo. Kuthiwa abantu baseGibheya bathi kuDavide indlu yakho ayisenzanga lutho, alikho igazi, ayikho iatonement engasiza uIsrayeli endlini yakho Davide. Igazi elizosula lesisono lisigeza amanxeba okushonelwa obaba omkhulu bebulawa uIsrael ngenxa yeauthority kaDavide. Sizodinga ingane ezu7 zabafana ezizalwa emndenini kaDavide noma emndenini kaSawuli, kuhanjwe nazo kuyiwe entabeni ebese ziyahengwa kuyiphambano ezisikhombisa. The subtopic of this short message it is a perfect sinless sacrifice. Ngithi mina in this wilderness muntu kaNkulunkulu you need a perfect sinless sacrifice. Ngithi mina in your state of poverty you do not need monies first, but monies are secondary. Primarily you need a perfect sinless sacrifice. As you go through domestic violence, you need first a perfect sinless sacrifice. As you go through this wilderness of unemployment, ungasebenzi awudingi nje umsebenzi ukuze ukwazi ukondla abantwana bakho, but first before you get work you need a perfect sinless sacrifice. Basho njalo abantu baseGibheya bathi uIsrael udinga a perfect sinless sacrifice for us to preach the gospel in the kingdom of Eswatini and cover all the land even beyond Eswatini. We need a perfect sinless sacrifice. As we go through the era of COVID-19 pandemic, we need a perfect sinless sacrifice. As unyuga in the ladder of success, you need a perfect sinless sacrifice. Ukusungathi mawusunyukile bese utholakala wenza corruption. You need a perfect sinless sacrifice. As you go through this wilderness and Eswatini conference of the Seventh-day Adventists, you need, as a conference in the leadership positions, you need a perfect sinless sacrifice. My president, my executive secretary, my CFO, and all the directors of the conference, we need a perfect sinless sacrifice. As we go through this wilderness, as we lead abantwana bakaNkulunkulu in order to conquer territories with this gospel. iBhayibheli uma ingitshele kahle umuntu
kaNkulunkulu usekhona ekhaya, my elder, my deacon, my church board, my business meeting, you need a perfect sinless sacrifice. uIsrael utshelwa abantu baseGibheya bathi igama likaJehova ukuze liklinwe sokuvuleka izinto kuqashuka amaketango abonakalayo nangabonakala ukuze kuqashuka izinto okwabizwa amagama enu kuma altare kaSathane esigodlweni sobumnyama. Sidinga nje umnikelo ongenacala. Hallelujah. Sidinga umnikelo ongenacala, lento ezosiza ukuthi in the wilderness sithi find joy. We need umnikelo ongenacala. Ithi iBhayibheli usakwaye kwafunakala izingane zikaSawule, izingane noma ezinegazi nje likaSawule. Kwatholakala izingane ezimbili zabafana zikaRispa, kwase kutholakala izingane zikaMikhali ezaziwu5, kodwa uMikhali aye foster parent kuzona kwakuyingane zendodakazi kaSawule yayibizwa kuthiwa uMerab. iBhayibheli uma ingichazela kahle umuntu kaNkulunkulu zayizathathwa zo7 lezi ngane, ophakama uIsrael wayiqhuba zayiswa entabeni la khona ziyohengwa khona. Ngithi mina u7 umele into ephelele. Hallelujah. Ingakho sithi a perfect sinless sacrifice. Lezi ngane akuzona ezabulala abantu baseGibheya. Lezi ngane zazingekho ezinye zazo ngesikhathi kubulawa abantu baseGibheya, but they have to die ukuze uIsrael uhlangulwe noma ugezwe kuleli nyala elenziwa uSaul. A perfect sinless sacrifice is all you need for you to be saved. iBhayibheli uma ingichazela kahle ithi zaqhutshwa, wena wabona imvana kaJuda, wena wabona indodana kaNkulunkulu, wena wabona indodana yomuntu, wena wabona owalenga entabeni yaseCalvary eqhutshwa ebhekiswe entabeni yaseCalvary. A perfect sinless sacrifice. Lezi ngane ezu7 zabafana zayikhomba uJesu zayo oyohengwa esiphambanweni, ahengwe engenacala alenzile, but ukuze indlu kaNkulunkulu umhlaba wonke, the kingdom of Eswatini, the kingdom of Lesotho, the whole of South Africa, down in Brazil, up there in Asia, up there in Canada, and the whole world be saved. Egameni lika Jesu waseNazaretha. The world needs a perfect sinless sacrifice. For ukuze sithi eradicate indlala, we need a perfect sinless sacrifice. To eradicate corruption, we need a perfect sinless sacrifice. Egameni lika Jesu. Ithi lezi ngane ezu7 kwafikwa esiphambanweni, zafike zabekwa iphambano ezu7, seyibekiwe indaba ebuhlungu lezingane zingenacala kuthiwa zahengwa eziphambanweni zawu7, kuthiwa zafa zafela icala ongelona lazo. Ngibonile imvana entabeni yaseCalvary, ngimbonile imvana at the age of 33, ngibonile imvana ifela icala ongelona lalo ukuze wena ukhululwe unikeze ukuphila okungunaphakade. iBhayibheli uma ingichazela kahle ithi zafa lezi ngane ezu7. uIsrael wasuka esiphambanweni usucula ingoma, usulindela imvula ezonetha ukuze uIsrael uphume endlaleni. But there was this lady by the name of Rispa. iBhayibheli zangasuke entabeni wahlala lapha entabeni ebuka egade lezidumbu ezu7. emini kwakufika ilwane, kwafika izilwane webazalwane, kwafika izinyoni ayifuna ukuzokudla, ama-vultures ayizokudla idumbu. Kuthiwa wayesukuma uRispa ame phakathi kwesidumbu naphakathi kwesilwane. iBhayibheli mangichazela kahle wayephakama aphunga izilwane elwa ngoba ifocus yakhe wayefuna ibe sesiphambanweni. iBhayibheli uRispa wayekhathala ngoba ungumuntu wesifazane, futhi noma kuthiwa umuntu wesilisa ngeke ukwazi ukuma njalo. iBhayibheli uma ingichazela kahle umuntu kaNkulunkulu ithi she sat upon the rock entabeni, idwala walimbathisa indwangu yesaka, wayesebeka indwangu emhlophe ngaphezulu kwedwala ukuze akwazi ukuphumula. ithi ifocus yakhe yayisesiphambanweni. Hayi, kunezinto eyisusa ifocus yakhe esiphambanweni to the Christ who was hanged on Calvary. Ngithi mina bekubalekile ukuthi uhlale phezulu kwedwala, idwala elinguKristu Jesu elizokunika
amandla okusukuma ke uphunga izinto ngisho ebusuku uvuke ngo3 uphunga izinto ebusuku uvuke emini ngo12 ke uphunga izinto eyiphazamisa ifocus yakhe amehlo akho esiphambanweni ngithi angisho umuntu kaNkulunkulu usakhona ekhaya ithi iBhayibheli ebusuku kwakufika ama-beast asabekayo ilwane ezifuna ukudla idumbu uRispa wayesukuma edwaleni angazi lamandla angaka angazi lobu fearless ayenabo wayebuthathaphi kodwa iBhayibheli uma ngifunda iRevelation ithi le fearlessness ayenayo wayethatha edwaleni ayehlezi kulona asukume ame phambi kwebeast efuna ukudla isidumbu aphunge elwela ifocus yakhe ukuba ingasuki esiphambanweni kunezinto umuntu omusha ayisusa amehlakho esiphambanweni kunezinto wemama ayisusa amehlakho esiphambanweni kunezinto baba ayisusa amehlakho esiphambanweni kunezinto as you go through this wilderness kunezinto ayisusa amehlakho esiphambanweni kunezinto leadership of the conference ayisusa amehlo ethu esiphambanweni oh pastors of Eswatini the good men of the clergy men of the cloth oh kunezinto ayisusa amehlo ethu esiphambanweni even inkonzo zethu ayisaphula amaketango ezimpilweni zabantu kunezinto ezisusa amehlo ethu esiphambanweni likhona idwala ebesingahlala kulona ebese lisinika amandla okuphakama ngisho ebusuku okuphakama ngisho emini sisunge siphunga izinto ezisusa amehlo ethu esiphambanweni oh a perfect sinless sacrifice this is what we need would you stand up at home lapho ukhona ebese uphakamisa izandla zakho uthi Jesus ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi I need you to be a perfect sinless sacrifice in my life as I go through this wilderness ngoba le wilderness idinga abantu nje abazothi what I'm going through it ngenxa yamandla obumnyama even the decisions I am taking it is because ngazalelwa esolweni kodwa njengamanje ngizwile ukuthi there is a way of escape ikhona indlela engaphepha ngayo oh the blood of Jesus njengamanje umuntu kaNkulunkulu I stand on the blood of Jesus and on my shoulders the necklace of God ngithi here is the power I decree and declare ukuthi amaketango ayawa asibophila abonakalayo nangabonakali I decree and declare ukuthi the perfect savior has come to deliver you and save you in Jesus name egameni lika Jesu waseNazaretha the Lord bless you and keep you the Lord make his face shine upon you and be gracious to you the Lord turn his face towards you and give you peace egameni lika Jesu siyakhuleka amen